ngeke ngakhuluma nawe esayidini wangitshela ukuthi i-cousin yakho le engathi bekuwumuntu ke waboshwa. Sure. Yami umuntu ukwaboshwa. Uqale uyiqale la. Umuntu lona aboshwela ngiyimela. Uqala washisa iroom. Shisa iroom kanje utshela ukuthi yabashisa phakathi labantu. Okay, ushisa iroom lakhe. Ushisa iroom lakhe lo muntu. Ayike yena ngikho aware kuye. Yeah. Yokuthi man ngishisa iroom la. Yena uthi yabashisa phakathi abantu bayini. Ngashisa iroom matala abantu. Ngithola amehlo phuma igazi matala sekuyathuka no. Ngithola makriza ambulance kha. Hosi. Igazi liphuma ngamehlo. Yehele. Yaphuma nje yaphuma. Ngithola bathi wena le bandit wena hayi. Bakhulile maditsi kwa. Ngithola limele nje wena ayikho into yakho. So mina kodwa ukuzilungisa. Ngimi call. Ngena le call lena bataka fithi umuntu akasekho. From hospital. Akasekho. Yabona manje asenhlala manje ngishawa manje uvalo ubhaya ngisunderstand kanjani. Frustrated. Kanjani no. Welcome, ladies and gentlemen, South Africans, and the whole world. This is Uppercut Podcast, where you get into the ring, but your opinion might not make it out because you're reigning, defending, undisputed, #1 educational speaker in the whole world. Appa is your host with the most. Siphinde sibonge bafethu namhlanje bafethu kubantu ababukela ama-video wethu siyanibonga, nama-subscribers wethu bafethu siyanibonga, siyakhula sibhekile niyasikhulisa, sizohlezi sithoba bafethu. Siyacela nje washereni bafethu nokommenteni. Njengoba ngasho ngathi sizonilethela itori, indaba zabantu bafethu. Yabo ngokuhlukana ukuthi sifunde. Remember, this podcast is purposely nje for education. Thank you nyabonga. Namhlanje angekho eWani bafethu. Ngine out yasekasi la. Kuda. Sheshe khona kunjani? Mnana khona. Sharp utami man. Mindset. Yeah, mindset lona khona man ya. Abamaziyo ngakhulu kwamazi ngozoyisile. Yeah. Yasekasi iThepisong ngithola. Yeah, born and raised iThepisong. But misino shifta here and there ngithola Dobsi Sotra nalo nyalazi. Ngithola yeah. All right. Esikele ugeleze khona eThepisong mfile. Yeah, VSK la eThepisong mfile ngigelezela eRaymond la. Alright. Ngishayela yonke mawuthi yonke nje kusho ukuthi uqedile esikele. Sure. Like grade 12 umnandi. Sure. Hayi thank you futhi for into enjalo nje ngithi ngikubonge nje kuyiyo because into enzima le. Enzima le. Yangithola. Into enzima sezinto eziningi bafethu. Ngokuthi grade 12 ayinamsebenzi ayinani but ngikhuthaza abafethu njengoba no mindset asho ukuthi uyiqedile grade 12 ayile leyo bafethu ivula amathuba sazi kanjani but ivula amathuba sisebenza under system la yeah mindset mfana ekhaya mawuvela nje kuthiwe ubani wena kahle ekhaya mina mangivela yeah kodwa nje nguzoyisile uzoyisile ne so i-mindset music mindset ngithola because izinto engidlule kuzo ezinye empilweni ngithola zangilela music ngithola neinhlungu yama-traumas yabona yizo zangilela music mina ngathi ukuthi hayi into engiseyivile into enibhaya yabo okay so kama la mindset lisuka la music nokuthi everything I do mina personal I apply my mind first yabona then I act after yabo injalo futhi ngiyadala yo asigibele phezulu kwayo mfana ukhulume ngama trauma
Anginike nje i-trauma nje ongayi-highlighta nje empilweni yakho yabona. I-trauma engayi-highlighta Yeah. yokuqala ne Yeah. ngasho ukuthi i-time. Esi-2 cousin yami, hluzi cousin yami Eva. Okay. Cousin yami lena angeke ngisho amagama nanani. Yeah. Cousin yami lena fili ngokumjita uGrand yabona. RIP kuye. Alright akasekho. RIP Hotman Lava. Ithi siqale la mnganami ngakukhathi yabona. Uthe i-trauma ye-time. Yeah. I-time kwenzakalani kancane? I-time lashona vaya like yabona ama-illness ayiye emhlabeni nanani yabona. Into lezo phela ngibone yonke into yabona ngale itshe ngizibone ngazo. Yeah. Like I was very young, I was 11 years yabona. Kulento lezo ngizibone nanani. So that time angekho umuntu ode yabo. Yeah. Noma la kuya kwabazali abazali ngwana. Fika nedanga nami ebhlungu kakhulu le ngiyayizwa. But asiqale la akunike le cousin yakho nje. Le cousin. Yeah, hayi ukuthi mhlambe yonke into yabona. But nje aweqale nje lelo langa mhlambe or leso situation ozothi ay kuyokuba i-trauma manje yaqala la yabona. Yeah, because ngike ngakhuluma nawe esayidini wangitshela ukuthi i-cousin yakho le engathi bekumuntu ke waboshwa. Sure. Yeah, umuntu kwaboshwa. Uqale uyiqale la. Umuntu lona aboshwa la ngiyimeda. Yabo. Meda kibamthatha wafahlakwa. Sikhula kanje vela makamanye asejele yabo. Yeah. Sekumane akhula sikhula aphuma makaphuma umndeni yamsaba yabona izinto lezo sakachintshile ama-Muslim nanani. So mina kodwa mina ngiyazama Hotman Lambi manje naye angenze next yabona so aploma naye fili shazo zonke into zakhe uMuslim thandaza sonke ngithola mina umuntu wensango vele ngiyabona ngidemela insango yami lapho ngisabhema insango kakhulu la ngidemela insango yami la izinto zakhe. So uHotman lezinto lezi kade ngitshela zona ezinye ngokuba nzima ukuthi abatshele endlini. Alright. Ukuthi endlini makabatshela abamamile akabamsathile ekhanda like bathi hawe nawe nole banditi wena haye bakhulile madithi kwa ngithola limele nje wena yikho into yakho. So mina mawunomuntu yona ukuthini ngimnika indlela yabo ngoba naye ngibanginika indlebe like mangiqala ngizwa ngathi no like yakuba nzimanyana emlando Hotman ekuso yabona ngiyayifisi yangithola mangiflopile ngizoflopa and ijeyiso sami sosimflopile ngizosithola nami ijeyiso sami amatali flopile yabo. So Hotman ngitshela ukuthi bana yami lezinto nazi naba labantu lana in yabona nawo abasamphilisi kamnandi yabo. So lokho koqala ngathi Hotman naye yadlala. Ukhuluma ngabapha abantu manje? Laba abathathile abala esihamba phezulu kwabo. Alright. Bala sabalama yabona. Uyababona. Hotman kanjani no. Hayi mina le ndaba engangami ayishoba nabasendlini abashove. Still yafana. Babone. Oqala bashisa iroom. Shisa iroom kanje utshela ukuthi yabashisa phakathi labantu. Okay, ushisa iroom lakhe. Ushisa iroom lakhe lo muntu. Ayikho yena ayikho aware kuye. Yeah. Ukuthi man ngishisa iroom la. Yena uthi yabashisa phakathi abantu bayini. Ngashisa umatala bamthathe file into ebhaya yi. Yena bekumuntu onkawuzayo ama-drugs. Yeah, ngithola umuntu unofika la yabona sinini bashaye phambi kwami yabona. Sinini nami nokuthi nabavani vaya nabo. Okay. Yabona maka mina mangazithinti la ngithola like hayi mina mangazithinti izinto. So yena siyeke kwesi first attempt angisishisile. Yeah. Sharp walungiswa bona yonke into grand. Yeah. Second attempt ula sengizomthola khona mina ngisuka eThepiso. Yeah. Ngithola into itamani. Athi ngishayijika mani ngala mani eSotra mani angibhayi phela nesikhathi ngiyabona ezasemzini ukuthi kuhamba la ngijike eSotra fika. Mangifika mina umuntu nangu ngine roomini Hotman. La ngine roomini ngithola umuntu uhleli
nabujiki yakubona like ama-chemical lana nje asusa umphefumulo nje hlingoni laphansi nje manje ngiphethe ikhava ngilana ngingena ngihibisela madala khamba amanye mina sengibone izinto phela phansi manje nama sengijulile esekhapini ngithi hayi man tonzele khapha fast man khot man khamba madala atsho ukuthi kenzeka kanje nakanje angitshela ngithi ukuthi hayi man mina ngisakhoni nani ngithi awena khot man lami lo unayibona ukuthi wena saseyithemba la kuthi yangithola ezinye izinto akumelanga like angithola uziyekelele kangako angithola ngi-understand ukuthi kunzima into lezi angithola zihlupha wena uyi-one mina zingihluphi ngiyakwazi ukulala grel wena khulu angithola inkinga ela kodwa khona lama hayi yeka lezi zinto lezi zakho kawafila ngithola khona there was this era whereby ngibe ngakhona ukumguqula mina ngiwani ngakwazi ukumguqula uHotman ashintsha ayeke kancane ama-drugs kancane wathola isipananyana uHotman angithola nami ngaziphandele sami isipane esayidini iba leyo nto ngithola sesibuya vele ngithola sijabule sithu ngithola and ukuthi uhola everyday all right ngithola and manje vele nakusumuntu intsha kakhulu nana ngithola like izo umnandi yakhe enjoyile ngithola impilweni yami like I still understand I know that I'm still ngisazo enjoy but one thing for sure umnandi wasemhlabeni akuphili into engiyaziyo so and umnandi azenzele yabo so okay abachinja aba right saphushanyana zabuya lezi manje sizibuya manje strong ngendlela yokuthi manje saze samlose ngendlela esimluze ngayo sindlela imana sindlela egrand yokuluza umuntu omthandayo sindlela egrand ngoba ngakho mina ngisuka yini nyanga la enakhona mangena nemali ekubona ufuna ukurecorda kumele shaya ingoma nilungile studio fana umoya wakho ngizama kala ngene studio fana yesodra amagogo hamba ngala kumagogo uyobona kwenzakala samanyama lokuri anganyanyatha ngenyawo futhi mandanga akhuphuka mangena akushi futhi bona nami ngiyagula la impetini ngithola amagazi nendlebe nani ngithola amehlo phuma igazi umatala sekuyathuka no ngithola makriza ambulance kha hosi igazi liphuma ngamehlo indlebe yaphuma nje yaphuma ngithola thathela umuntu hosi hayi feel bam-admit tshela magogo abam-admit sibuye nentwana yami the next day sesibhene ukuthi thina no sesiyavaya soshaya ivisit all right first visit ever since ngithola simshit first visit kodwa ukuzilungisa ngiyimkhona ngena le call lena bataka fithi umuntu akasekho from hospital akasekho yabona manje asenhlala manje ngishawa manje uvalo ubhaya ngi-understand kanjani frustrated kanjani no feel umuntu lona okay udokotela izolo bathi okay bazamile ukutraina nyana lezi zinto kuye nani all right mara needs yaba kanjalo okay abanzima yene makakhona like never mind ukuthi makayi gangster ayini yabona apusha inombolo nani yene makakhona empilweni yami yasemzini la ngikhona empilweni yami yakho mandlami futhi mangeke mina la kube namashit azongibhayizisa outside akhona hayi nanu angekho kanje nanu nje noma ngathi ngifuna ukuhamba ngo3 ngo2 ngihamba estradini nje ngithambele kahle nje so mindset emvana man may his soul rest in peace yabo lesa story mhlambe singa khona abanye abahamba through leyo nto ohamba kuyo nge-age okuyo ngithola uthi bo how many years ngaleso sikhathi okay cause iphela yama
I'm sure like 2 years back, if I'm not mistaken, because last year I was with Magriza. Yeah. They say they are. Yeah, 2 years back. That's 2 years back. But And manje ngisho uthi ne-timer nalo ngapha bokhona male or la. Yabo umbonile and you were so very young. I was so very young. So isithebo ona 11 years, right? 11 years, yeah. Eh, angithathe through yona leyo nto nayo. Okay. Oh. Le timer ne? Yeah. Okay, timer. Ngikugula ngithola phethe izifo timer ngithola mashaya ikhensi timer lana ngithola. Alright. Wathathwa ikhensa bo. Alright. Ngoba ikhensa time. So mama nagula bona Yeah. Nehade mfana. If ungekho comfortable ngayo singayibekela elinye ilanga yabo. Siza no rate intwana yakho. On hot man. Yabo. On. Yeah. On. Iza nayo mfana. So shuthi no uyagula nobona bayamlanda vele. Sibeyamlanda ukubaza naye. Ula ejaridini. Singisho wena. Mina ngila. Angithola yambona uyangena. And manje obvious ngintwana etime ngithola ke ngithema manje factor yabo. Yeah. So manje kwento zokuthini amathema leza ngithola umuntu vele onkawuzayo feel ngithola ngishithile eshiya yakhe ngithola ngishayinisa ngithola ngidama kafika ngifika abe grand. Yeah, umuntu enesiclose close ngithola. Hayi lapho hayi ngafika time afika bayamthanda ubona amathema libheke yabo hayi. Manje ngasi la ngibloma khona i-drive wheel yangithola manje sina namajira wena masidlala i-drive isingada ngithola like ubona into le siyintwana la saseyintwana nyana sidlala all over yabona hayi manje masukufika into lokuthi ngithema ngibona lifike bazana ngibona angathi mina ngisayanga istrategy qalela inkinga ngisaya istrategy mina ngikade time ngithola yani ukuba yini kumele adle tata ngadli mele ngilandwe mina le strategy ufuna ukudliswa wowe kuze mina ufuna ukudliswa yini ufuna ngibe khona yeah ngibe khona makadla uzodla noma umuntu abona noma adla ne akadli grain like akadli la foster ngithola like ya foster shapa hayi mshaka la sanga malanga iviki aliqedanga lapho wafika nje Saturday night sizongena ku Sunday. Yeah. Oma 11 to 12. Unokubona ulele ne? Yeah. Khonto ekuvusa time man vuka. Yavuka no sengifuna time man. Vuka nje. Ngiyamfuna yi. Uthi hayi usarelaxile ngapha yana ulele hayi sebusuku hayi ngithi mina ngiyamfuna ange manje hotman lam ngiyabona mehlathi ungena from ekhonjini uyendlini ngisendlini okay mangizibambe esofeni ngithola esibona into lithi angisakhona ukudlala angisakhona ukulala comfortable yabo angisekho free ngalondlela ngisekho free ngithola so ngiyazincenga nje la ngilele khona ngilele so that night mangigile phi esofeni nje ngithola because mangikhumbula grand mangidlala is mangidlala iPlayStation or mangibheka imovie between the two because kuze ngilalela mangibheka iscreen ngibheka iscreen lapha ngibhala phaya until uzumeka la ngazumeka la senuzuma kulapho uzokuba khona ngabo 12 11 to 12 sengifuna umadala ngizama ngifuna time mangiyangala nakhona ne kuba noma into ezafuna ukukhuza nyanga ukuthi hayi wena ungayi hayi mina ngithi nje fast nje ngingene mangingene ngala ecountry ngiyamthola nyamadala lapha empedini hotman lami ngiyambona like that was my first time like ngizwa umuntu like ngezama indlebe so akhipha umoya una 11 years first time una 11 years first time and into experience ngani ngetime first time akhipha yona umoya lo uphefumula ngithatha deep breath nalo ukhipha musukhipha ngakho ugcina ufala
Afana. Umoya wakho ufana nomoya lo. Lokugcina unesindo. Une-sound yakho. Yeah. And like yasinda man, Yeah. like yasinda lo moya uzwe ukuthi no. Yambona lo uyachange, amehla change like kuba ngathi cloud unyana, understand amehla akhe kuba ngathi ama cloud unyana. Yeah. Bangiconsa ngiphumela ngalaba ngifaka ngala bathi hayi wena ngapha uthi imali zoba grand nani ngithi ayikho le. Ngiyibonile. Bathi hayi bangakhala lapha na ngisafuna ukuzwa sengiyakhala nothi ngakhala. Futhi no ngicela bafana mina ukuthi time alisekho mangene isicima mlilo. Yeah. Bayibabiza sona. Yeah, ngene isicima mlilo. Okay. Ngene isicima mlilo samlanda. Fangene ngina i-tree nje isilver nje. Angene i-tree. Amthatha. Ngivala ngirele ngisiviki wala mashit. Yeah. Ngivala ngishit. Thatha ngivala ngishit ngabamkhipha. Ngabamkhiphi ngenyawo. Yeah. Ngimkhipha ngekhanda kuqala. Noma ngihleli so Uphuma endlini manje. uphuma endlini Yeah. mangihleli so esofeni ngikhona ukumbonela ngayi la kunawo umnyango ekamore Yeah. hayi Yeah. ngiyambona uyaphuma baza naye sona bayaphuma ngomnyango. That time I'm very young. And awukunanto ongayenza. Ayikho into ongayenza la. Ayikho nami into ongathi okay ngizozama ukumvusa Yeah. And manje la ngile ibe yabanzima nasesigela. Yeah. Nasesigela athi ngasakhona ukufocusa busy ngiyacabanga no. Usimaka why? Yeah. Wow, okay. Why no? Like manje ngizibuza izinto ngithola sinithe ukuthi hayi uNkulunkulu akangithandi nani nami ngcono ngife nani ngithola. Ngoba khona ilanga lokuthi umngane wami khona umngane wami omunye wangintroduce ku studio. Okay. Yani Ukurecorda angithola. Webhayi vele like yacaba amatala like ngiya-rapper. Yenza event music ngithola rap yacule uphakathi ku-industry ngithola ke yenza lento entertainment. Uma dala uvula istudio lapha sokurecord asivase umtutsi. Yeah. Asithathe vele ngibhala ngamaline ngibhala nix. And usasemapeyinini usasekule process lena ekwenzakalelayo. Le ngidlula kuyo. Yeah. Amatala naye nje music asingene studio. Asa-record. And akhona angiqali like ngale ngoma lezi deep ngithola. Like ngifuna nje i-vibe song nje ngithola like ingoma evibe nje ukuthi Ezokukhipha ngikwazi ukukhohlwa kancane. relax. 10 minutes ngikhohlwa isikhathi nyana. Ase-record khima. Mangiphuma lapha e-studio. Amanyazi izoma namani. Khona something man. Okay. Ehle nyana Alright. yabona. Kuba relief nyana. Relief nyana. Okay. Alright. Fidelity. Man, actually took save. This time I think it's niggas cards. Yeah. Ngithola i-beat, ngithola iphepha, ngithola ipen, ngihlale phansi. Okay. Ngithi ama-earphone nje ngizibhome nje la ngalo ngibhale. Because uthanda leya feeling oyezweni. Engizile la feeling there. Yeah. La feeling la you like ngichazile Yeah. shit. Amana sengibhala vele ngibuyele studio amana ngizokuthi okay. Lento le i-right le. Le ngiyenzayo le i-right le. Yeah. Angisola ngimane nya. So many ngiya ezinye like ne. Yeah. Because that like it was very hard for me ukuthi ngidinga ngama-emotions mangazi ukuthi angisola ukuthi ke ama-emotions yini. Yeah. Nama ngizidingekile mangizwa ngikwatile angisola ngizidingekile kuhle kwangikwatile like yini lento engiyifilayo angi-understand i-grade yabo. Yeah. Okay buye ngizama ukushova phi endlini nabona okay sharp ayi leyo yenye le yabo. Yeah. Enye le ayi sharp ayi ngibona okay la Kula ungena khona kahle music. emusicini Yeah. angena la and manje sengena kanje along the way khona izinto ngahlangana nazo futhi estradeni. Yeah. Ngithola ukuthi manje and manje ngisase head. I'm still young. Yeah. I'm still head. Ngithola find direction yami ngakayithuli kahle ukuthi okay where I'm going vele. Ngithola ngana ndona okay athi man matala khona into ebizwa ngezelo zini leyo manje
yazi kanjani ngicela ukuyikhatha le but yazi ngikhathiswa yini ngifuna ubuye vele ngithola bhodwa ngifuna ubuye njengoba ungasanyamalali just nje bengifuna ushare le story ushareile manje ukuthi yazi mina ngibelieve ukuthi mawukhuluma especially umamelwa abantu aba positive uyabona kuba ne kind of relief uthi wayifila mawuya ku music ukukhuluma ukubhodla uyabona so ngifuna ukwazi ukuthi wena kuze kanjani after lezo zimo zakho ungayi madrugsini hard or etshwaleni hard what keeps you focused? Is it music also or yini? Music now ne music mina khodona into ekhipha nje focus angeke ngithi there is no pain anymore no but into ekhipha focus okwamanje because you push music right into ekhipha focus empilweni nje out of those situations nje mina ngasho ukuthi is the way sabalami la ngikhulisa ngakhona alright and nezinto atangitshela zona ngisakhula khona manje kimi sengimdala ngemngaka zenza sense no okay let's say madala makasho into so makakhulumela for ukuthi udibane into ekanje empilweni sengikhula okay yabo so into engikhipha mina moving ngasho ukuthi ngifuna ba better than time and ngifuna ba better than me khona ivision yami engakayifiki okay khona ichakra khona ama energies hotman khona ama energies so sisingabantu sisonke sinama energies and they have to learn like ukwaveza and overcome sima chakras are different so kuya ngawo ukuthi wena ubheka eyiphi which side ubheka kuyo kakhulu sharp ngidlule nama traumas ngempini ngithola izinto zakapholi izinto sezipholile but still ngibheke positive into enza into emini ngikhipha going ngithola ukuthi move forward noma ba situation yami bad kanjani hotman laba ngihlezi ngitshela ukuthi lento engidlula kuyo ukuncane ukhona odlula phezulu ukukhulu kulokho engidlula kuyo omunye umuntu mina le yami le ingaba kancane mina ngasho ukuthi okay khona manje ayikimi inkulu into ehodi nani omunye maqala isitoko samata wena ndoda uthayile into engekho mina ngiphunyuka so ne thank you bhuti wami yazi futhi mina mfethu ngiyabonga and I admire you as young as you are. I admire you because unaleyo nto leyo drive. I don't know what is holding you up because abanye mfethu basemadrugsini ngale story sakho mfethu abanye nabo sidlula into ezifana ubabonile ngiyamthola ngizolindela abadlule kuza asichaze nje yami so but indaba yokuthi strong wena yabona ngithanda amajita abe strong because nami ngine situation sami esincane but sangenza ngaye ba drugsini ngaya ku crime uyangithola that is why ngifuna ubuye manje uzokhuluma utshela abantu ukuthi manje wenzani ngiyenzani udingane uyabona ngifuna amajita netalent asekasi mina athola usizo ngiyamthola butwa into ebalekile leyo ngifuna amajita nethola usizo bafethu because italent mawungalenzi le frustrate ngiyangithola ngazi ngami yabo so angifuni yenzeke kini ma chance yabona especially mawuhlala la eThepiso pick up nje yami and uqole mfana the way bambe ngakhona webambele bafethu uyabuya ngicela nimamele lapho ni comment and share bafethu ne relate mhlaba ba relateayo ku story semfethu and amajita intanga zakhe angazi ungayisho iminyaka yakho nje yami siyeke le sishoba kwezayo bafethu marintanga zakhe machita namachita wakhe amaziyo please bafethu let us share these videos comment lapho sifundene bafethu naku story sakhe simkhuthaze awuthe sasencane le bafethu angazophenduka abo apha uzombona futhi ku video ezayo